Ekwenzile lokho, yaphekula izingubo zayo yazembesa indwambi yamasaka yangena endlini kaJehova. Yebo, qhubeka. Yathuma u-Eliyakim owayephezu kwendlu noShebhina umbhali namalunga abaphristi bembeswe izindwangu zamasaka, u-Isaya umprofethi indodana kaMose. Bathi kuye, usho kanje uHezekiya uthi, lolo suku lungusuku losizi nolokusolwa nolokudelelwa, ngokuba abantwana sebefikile ekuzalweni kepha amandla okubeletha awakho. Mhlawumbe uJehova uNkulunkulu wakho uyakuzwa onke amazwi kaRabi Shaka, othunywe yinkosi yase-Asiriya, inkosi yakhe, ukweyisa uNkulunkulu ophilayo. Asole amazwi uJehova uNkulunkulu wakho awezuleyo. Ngalokho phakamisela insali esafunyanwayo umkhuleko wakho. Izinceku zenkosi uHezekiya sezifikile ku-Isaya. U-Isaya wathi kuzo, niyakusho kanje enkosini yethu nithi, usho kanje uJehova uthi, ungesabi lawo mazwi owezuleyo izinceku zenkosi yase-Asiriya ezingithuke ngawo. Bheka, ngiyakubeka umoya kuyo, izwe amahemhemu ibuyele ezweni lakubo, ngiyiwise ngenkemba ezweni lakubo. Wayesebuya uRabshake wafumana inkosi yase-Asiriya ilwa neLibhini, ngokuba wayezwile ukuthi isukile eLakishi. Kepha isizwile ngoThirahaka inkosi yaseKhushe ukuthi, bheka, uphumile ukulwa nawe. Yabuye yathuma isithunywa kuHezekiya yathi, niyakukhuluma kanje kuHezekiya inkosi yakwaJuda nithi, uNkulunkulu wakho omethembayo makangakukhohlisi ngokuthi iJerusalema alikunikelwa esandleni senkosi yase-Asiriya. Bheka, wena uzwile okwenziwe ngamakhosi ase-Asiriya kuwo onke amazwe ngokuwachitha, pho wena uyakuphulwa na? onkulunkulu balezo zizwe ezachithwa ngobaba, iGozani neHarana neResefi, nabantwana base-Edeni abasethelasari bazokhula na? Iphi inkosi kaHamathi nenkosi yase-Aripadi nenkosi yomuzi waseSerafiya nase-Iva na? uHezekiya wayamkela incwadi esandleni sezithunywa, wayifunda. uHezekiya wayesenikela endlini kaJehova, wayeneka phambi kaJehova. uHezekiya wakhuleka phambi kaJehova wathi, Jehova uNkulunkulu ka-Israyeli ohlezi phezu kwamakherefu, wena unguNkulunkulu, wena wedwa wemibuso yonke yomhlaba. Wena wenzile izulu nomhlaba. Bheka Jehova, indlebe yakho uzwe, vula amehlo akho Jehova ubone, uzwe amazwi kaSenakheribhi athume ukweyisa ngawo uNkulunkulu ophilayo. Bheka Jehova, indlebe yakho uzwe, vula amehlo akho Jehova ubone, uzwe amazwi kaSenakheribhi athume ukweyisa ngawo uNkulunkulu ophilayo. Yiqiniso Jehova, amakhosi ase-Asiriya achithile izizwe namazwe azo, alahlile onkulunkulu bawo emlilweni, ngokuba babengesibo onkulunkulu, izandla zomuntu kuphela, umuthi namatshe ngalokho abachithile. Manje Jehova uNkulunkulu wethu ake usisindise esandleni sakhe, ukuba yonke imibuso yomhlaba yazi ukuthi wena Jehova unguNkulunkulu, yebo wena wedwa. Manje Jehova uNkulunkulu wethu ake usisindise esandleni sakhe, ukuba yonke imibuso yomhlaba yazi ukuthi wena Jehova unguNkulunkulu, yebo wena wedwa. Then ngifuna sibuke the manifestation of a prayer and the answer that came from God after this prayer by Hezekiah. Mhlawumbe sizoqhubeka kwi-session elandelayo because I want us to speak about
the manifestation of your prayers. Somebody shout amen. And the attack after the manifestation. Because again, the kuti into ithandazele, it manifest. And ubone ithelo zayo. But you don't have to relax ngoba there is an attack as attack umuntu iphathile manifestation. Amen. Somebody shout amen. Amen. You see, we read this prayer ngamabom yonke njengoba injalo. And maybe now I won't preach about it, but nifuna sibuke namhlanje last week Sunday nesibuka the prayer of Daniel. Umthandazo kaDaniel eseBabel evula ifastela elibhekise eJerusalem. But sabuka i-attack amen eseyizwile uDaniel ukuthi before akhululwe, how was the response after the negative words? Awezwile. Somebody shout amen. A prayer call, attitude is more important. How is your attitude? How do you believe God? Amen. And how do you see God in your situation? Amen. Now, namhlanje ngifuna sibuke umuntu othandazile attack after thandazile. Ngoba uHezekiel, he prayed a prayer, then uNkulunkulu wayanswerisha kodwa there was pride after that. Attack uHezekiel. Ngifuna sibuke ukuthi na sometimes uma kukhona ama manifestations enzakalayo in your Christian life, there is an attack with Satan ayisuke ihlela after the manifestation. Amen. Kodwa amen akazukhona. Amen. Sengathi ngamtshela seduze makhelwane yonke into oyithandazela mayenzeka yazi ukuthi kwisport enzeke so uSatan is not happy. Amen. I mean, Satan is not happy. Attack away. When Daniel thandaza, wathandaza Daniel, a little Bible, the first day when Daniel prayed, umthandazo wakho weziwa futhi waphendula. And then God attack for 21 days. Ukuthi ufinyelele kuyena. There was a delay for 21 days, but umthandazo mawusuka ezulwini automatically ufika usuka at the same time. Eqeda nje ukuthi baba ngicela ukuthi 1 or 2 or 3 kwi-storehouse sasezulwini lento ayicela uDaniel yasuswa ezulwini yalethwa emhlabeni ithunyelwa ingelosi iserafim okuthiwa ubani ingelosi leyana izile amen. Ushonile uGabriel. Uma angazi mangisho right buya wona ngelosi amen. Hallelujah. Saphakathi angazi hamshona sabani shout amen. So le ngelosi lengizokhumbula kodwa vele is a messenger. Ingelosi is message. So uma isuka ke nelokhuzana nempendulo iza nayo, there was an attack. Isithi ke lengelosi uma ifika after 21 days, it is the day you prayed, your prayers eziwe ezulwini. Kodwa isikhulu sasePersia sakhetha sabona nje impendulo yakhe ephendula savele savala ukuba ngasandluli nempendulo. You know the story. Every time ngifuna nje ukuyala ekutheni namhlanje mawuke wathandaza uSathane attacker ngoba ucasulwa imanifestation. Amen. Amehlo akhe abuka into ephendulwayo. Amen. Beselwa nawe wena uthandaze kwaphendula uthu. Uyabona iprayer kaHezekiel ngifuna sizoyibuka nje kahle sinesikhathi after today. Uyazi ukuthi sizobe siyibukela ngesikhathi sizoyibukiswa ukuthi there was a message from the prophet Isaiah. Amen. Eza kubani kuHezekiel ukuthi iSyria lizokwenza njani lizohlula iJerusalem. Amen. And uHezekiel inkosi yabaJuda including Israel. Amen. And uma ezwa imessage ukuthi iSyria lizohlula iJerusalem. Amen. Wayesebuyela back wathi ngenze ukuthi thina senzeka. Wathandaza inkosini wathi uNkulunkulu please ngicela ungavumeli
ukuthi sitha senze lokho esifuna ukwenza. I-prophecy siphumile, but i-prayer kaHezekiah yathi I want to change into esikhulunyiwe ngeJerusalem. You know, if the devil attacks you, usathane alwa nawe, amen. But when i-attitude yakho njengoDaniel esikhulume ngayo last week ukuthi immediately as ukuthi na sekunomthetho sosayinile akazange zesabe. Wenze njalo wavula ifastela wabhekisa phezulu wathandaza 3 times a day. Now it is the same thing when umprofeti Isaiah qeda ukungena nje kwinkosi uHezekiah. Why said no, wait a minute, I don't care about the prophetic message that you have sent now. But I want to change. Let uNkulunkulu aseyishilo ngiyazi ukuthi it is from the mouth of God. But I do believe ukuthi uNkulunkulu ngeke avume nathi. Uyezwa ukuthi uthina phana verse number 19. Look at verse number 19 is ukuthi uthina 19. Yebo 19 wakhona uthina. Manje Jehova uNkulunkulu wethu ake usisindise esandleni sakhe. Imali uNkulunkulu sicela usisindise esandleni sikabani amasiriya. Yebo sisindise uNkulunkulu. Yebo. Ukuba yonke imibuso yomhlaba yazi ukuthi wena Jehova uNkulunkulu. Asenzele manje uNkulunkulu ukuthi mawusindisa ukuthi usindisa for ukuthi kwazeke thina. But sifuna abantu bazi ukuthi wena uNkulunkulu. Umhlaba wonke wazi. Awangazi amen khona. Now uNkulunkulu because of the prayer kaHezekiah sizobamba izinto ezifew ukuthi he was not selfish. It was not about him. But it was about the name. Abeka abantu abangizwile. Asifuni uNkulunkulu ukuthi igama lakho licishe. You know ukuthi bafethu angazi noma ukuthi singasithandazela ngokwenza. Ukuthi into ithi iJerusalem angithi we know ukuthi isizwe esithi iJerusalem esiqaleni. Siqale ngesikhathi sikaJakobe. Ngesikhathi uJakobe kuthiwa ulwile nabantu wanqoba walwa noNkulunkulu wayenze njani wamahlulu. So now uma kuqala ke isizwe seqala isizwe sithini sithena yini kusukela namhlanje awuseyona ubani uJakobe sewuIsrael. And Israel every time akhulunywa ngoIsrael kuqala ngeJerusalem. Amen. That is where isizwe sikaNkulunkulu was established. Somebody shout hallelujah in that city. Somebody shout hallelujah. Now, uthi ke iJerusalem it is the city umuzi kaNkulunkulu. Angazi amen khona nomuzi kaNkulunkulu nje sethu umuzi kaNkulunkulu. Manje ke uNkulunkulu uma singahlulwa iSyria yazi ukuthi igama lakho liyashona phansi. Ukuthi umuzi owafunga ukuthi igama lakho liyophakama khona namhlanje liphakama. Verse 20. uIsaiah indodana kaAmose wathumela uHezekiah wathi. After the prayer, this is a manifestation of the prayer that desifunda. After the prayer then uIsaiah umprofeti wathumela kuHezekiah inkosi wathi. Usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uthi lokho okukhuleke kimi. Lento oyikhuleke kimi ngicela underline lokho okukhuleke kimi ngicela umtshelo sethu sithi lokho okukhuleke kimi. Umtshelo sethu sithi lokho okukhuleke kimi. You know uma ethi lokho okukhuleke kimi kusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu uyakwazi ukulalela izwi nezwi ukuthi imotive ye prayer yakho neattitude yakho injani ngesikhathi uphambi kwakhe. Because we are before him through prayer. As amen khona siphambi kwakhe ngamthandazo. Kodwa emthandazweni akusikho nje ukubamba umsindo. But emthandazweni uNkulunkulu unaka izwi nezwi esikhulumayo. Abantu bangabona ukuthi sibanga umsindo kanti ngesikhathi siphambi kwakhe uNkulunkulu uyanaka izwi nezwi. Wathi omunye yini phoma nithandaze nibanga umsindo nonke ningathandazo yedwa. Ukuze uNkulunkulu ezwe uNkulunkulu usizwa sonke njengoba zindwele zethu ngalodwe enhloko ekhaya. Somebody shout amen. So noma sihlokoma sibaningi simemeza sikhuluma sike senzane sibubula ngaphakathi uNkulunkulu uyezwa uzwa izwi nezwi. Umethumela kuIsaiah thumela kuHezekiah inkosi uthi ke na umthandazo wakho owuthandazile inkosi uzwile. Umtshelo sethu uzowathi makhelwane into ayithandazile inkosi yayizwa.
ungabi umuntu othandaza without knowing that uphambi kabani. Ungabi umuntu othandaza ungazi namazwi waphimiselayo ukuthi athini. Now izwi into eshintsha uNkulunkulu after kade ethumela uIsaya, omunye ngazayibuza ukuthi why uNkulunkulu kade ethumela uIsaya umtshela ethi akamtshela uHezekiel ukuthi iSiriya liyakunqoba iJerusalem. Kodwa manje after the prayer kaHezekiel usebuyisa yena the same uIsaya akade yini ukuthi buyela futhi uyomtshela ukuthi umthandazo wakhe manje usawuzwile uSimakade. But sometimes ezinye izinto uma siya emthandazweni siya kuNkulunkulu siya kodwa amazwi amanye siwezwile emaningi amelana nento esibhekene nayo ngaleso sikhathi. Kodwa masesiya emthandazweni asikhulumi imessage noma ivele enkosini ukuthi this is the end of our time, this is at the end of our day. But siya enkosini bese sibuka into esokhuluma ngayo kwisession masibuya sithi bheka uNkulunkulu igama lakho malaziwe abantu mabazi ukuthi uNkulunkulu. Hayi mina ngoba mina kungenzeka ukuthi angiqualify ukuba ungangenza ngaziwe, kodwa ke manje mela igama lakho abantu mabazi ukuthi uNkulunkulu. Masike sanqotshwa la iSiriya siyawunqotshwa bese abantu bengazi ukuthi wena uNkulunkulu phezu kwabonkulunkulu. Jase tuzwade izwi nezwi njethi izwi nezwi olushe emthandazweni olishe emthandazweni njethi yonke into ayishe uNkulunkulu. Amazwi awasho uNkulunkulu athi yiza abaprofeti akade beletha amazwi athi kuyaphela ngawo, kodwa mawusuqeda ukuthandaza ayikho indawo eshintsha izinto njengomthandazo. Yabona this is the only place ekwazi ukuguqula izimo noma ngabe kuthiwa kade zinegative kanjani. Sekathunga mtshelo seduze kwakho ukuthi noma besayinile mtsheti noma besayinile abantu, kodwa uJehova usekaguquka kulokhu kusayina kwabantu. Ukuthi usengashintsha uSimakade, tshela ukuthi usengaguquka uSimakade. Abasayile abasayinayo, kodwa le nkosi engiyikhonzayo ngithi ngiqeda ukuzwa the prophetic, kusho ukuthi nabaprofethi ngabezwa, kodwa futhi ngabezwa ngabalaleli, ngibezwa bese ngijikela emthandazweni ngithi baba ungasenzeli mina kodwa yenzela igama lakho. Mina kodwa yenzela igama lakho sibeke nyaso. Stand on your feet and lift up your hands. Uyiphakamise phezulu enkosini. God bless you. Oh Lord, siyabonga baba, mhlabelelo mdala. Siyabonga baba.